Uyazi ukuthi uthi break isithutha impela. Unoka uthi uthini nje mayibuka lento. Nomfana uthi ubhizi isithutha, sibhizi siyoqambela ngomkhaba oluphonde empuleni. Sidubule amanzi lapha Nkosi yami bakithi. Oh Jehova. Kanti beculelani? Yena mayibona ukuthi abanye bacule kangcono kunaye. Ngithi lo mfana mina. Angimesabi nje. Ake angibingelele bonke abathandi bomculo wesintu kaMaskandi. Ujeze khulu obingelelayo. Bafowethu ufuna ngisho ukuthi singamaciko sisonke kaMaskandi. Sididekile. Asikwazi kumele sikwenze nokufanele singakwenzi. Njengoba kunomnethiwe abafowethu ababili kwi-Song of the Year Top 10 yokhozi. Funa nazi ukuthi ngampela isididile lento ngoba kuye kube ngcono makusuka kunomnethi umuntu oyedwa usuke wazi ukuthi kuphushwa lowo muntu uzomela uMaskandi wonke jikelele. Uma sebebabili abantu awusazi ukuthi ufuna uthathe liphi iside ngoba manje umuntu ufuna athatha iside uyabo. Ingakho uJezel Khulu noma abafana bamgqumeni bagcina sebenza iphutha lokuthi begcina bephusha enye genre ongeyona uMaskandi. Kuyiphutha lokho ezindlunkulu thina kufanele ngempela asikhombise ngaso sonke isikhathi usindlunkulu yoMaskandi sime noMaskandi. Kodwa kube yikho ukudideka ukuthi umuntu ufuna enze kanjani. Bengithi ngibalekela khona ukukhuluma ekutheni mangiphushela enye into engahlangana noMaskandi mhlambe akuzukukhulumisa. Kwasho ukuthi ke kwakhulumisa khona kunjalo ngoba bengibuka ukuthi mangingaposta ukhuzani vele sengigadlile kubalandeli bakaMthandeni. Uma ngingaposta uMthandeni ngiphushe yena vele sengigadlile kubalandeli bakaKhuzani. Bafowethu ipolitiki kaMaskandi lesiyenzayo ngokwebhizinisi kuyawubulala uMaskandi. Kunamhlanje sididekile nje is because of ipolitiki oMaskandi. Ngigcine ngenza iphutha nami ngenxa yayo ipolitiki ngithi ngibalekela yona njalo ukutheni ngingaphushi amaciko kaMaskandi ngiphushe ihip hop. Kwasho ukuthi sengigadlile bafowethu ngiyaxolisa kakhulu kubalandeli kumaciko. Kuye kube kuhleke uma umculi ube no advisor abakwelulekayo. Nginenhlahla ke mina ngoba khona abantu ukuthi mase ngiphambuka bengithinte even ngishabalandeli omdavo onto zakhe bayafona bethi qha uphambukile la. Ngithi ngibeka lezo izathu bodwa bengafanele besho bethi bengafanele kwenza kanje. Bafowethu sigcina simosha nje ipolitiki yoMaskandi. Ngoba iyawubulala nje uMaskandi ngeke futhi uye phambili uMaskandi. Siyibulalela thina ngokuthi singakwazi ukuthi uMaskandi sucabangele sicabangela isithini ukuthi mina mase ngiright anginendaba negama legendre engiyenzayo ukuthi likhula kangakanani. uMaskandi usalele emumva kakhulu bafowethu okumele ngabe siyabambisana kwezinye izinto. Uyabona nje uMaskandi sohlukanisa unyaka kabili ngokubambisana. Kulonyaka sididekile sonke ngiyacabanga ukuthi nabalandeli badidekile. Okokuqala ukube mhlambe iqiniso likhona kuMaskandi bengeke kuze mhlambe kungene ama-artist amabili kwi-top 10. Kuhle khona ukube mhlambe ayikho ipolitiki kuMaskandi. Ku-right siyabonga futhi ngiyababongela abafowethu. Into kufanele ingabe yenzeka kube lo mculo siyawazi ukuthi siwuthathe sikubeke phezulu. Ngabe ke manje kuliwa nendoda eyodwa ephushwayo ngaphandle kokuhlaselana ukuze uMaskandi uzophinda uhlukanisa unyaka.
angiboni amathuba ekhona ngoba amavoti azohlukana manje. Amavoti eshonele nabaculi badidekile abazi ukuthi ufuna bethathe liphi isayidi. Uma kwangena ngaphi uhlaselwa ngaphi, uma kwangena yingakho ngenza iphutha ekhulu ngagcina sengiphusha uBig Zulu. Bengithi ngibalekela khona ukukhuluma kanti sengigadle kuMaskandi jikelele. Bafowethu baculi balandeli bakaMaskandi, ake nihlale niyibuke lento yepolitiki ngeso lokuthi ngampela umkhakha kaMaskandi kukuphi la sukusa khona ngale politiki eyenzakalayo, ukuthi abantu abajuli futhi abakwazi ukusola iqhawe labo uma libe wrong, abakwazi futhi ukubona ingoma yeqhawe layo ibencane ngale politiki ngoba wazi ukuthi yenithanda iqhawe lakhe uzoyiphusha ingoma yeqhawe lakhe noma ingafanele ukungena kwi-top 10. Uyabona into engilethe la ukuxwayisa nokwakha ngoba nami ngakhiwe ngasolwa ngabona nami iphutha ukuthi akufanele nguMaskandi noma ngiyindlunkulu ngigcine ngiphumela obala. Bengakhona ukuphumela obala ngomthetho, bengithi ngibalekela ukuthi ngingagcini ngifaka oyedwa walaba bakhona ngihlaselwa walandeli wala umunye, ngiphinde ngithi ngifaka umunye kube njalo. Ukudideka, ngididekile namanje ngifisa ukuthi abalandeli nabaculi ke besitshela ukuthi njengamanje ikuphi okufuna siwenze emkhakheni kaMaskandi ukuze udle umhlanganiso, ngoba kufuna kube yedwa umuntu ozovotela. Singasho ukuthi sibafisela inhlahla bobabili kodwa ngeke bewine bobabili. Uyabona ukudlala nje ukuthi ubafisela inhlahla bobabili ngoba ngeke bewine bobabili. So kukulungisa nje isimo usuwenze ethi inkulumo yakho uyibeke kahle ku social network, kodwa empeleni ukuze uMaskandi win bafowethu sitsheleni ukuthi ubani okufuna simphushe phakathi kwabafowethu bobabili. Angiyona ingilosi, amaphutha ngiyawenza, yingakho ngithe angibuye ngikhulume ngichaze ekutheni sididekile kahle ukuthi kwenzakalani. Bafowethu ngiyabonga, alikho isoka elingenasici. Ngibonga kakhulu ekutheni engathi lento engikhulumayo ngayilalela niyifaka enhlizweni niyihlaziye futhi inkulumo engiyichazayo ukuthi kahle le politiki ekhona iyasilimaza kwezinye indawo. Yingakho singahlonishwa nayo eminye imikhakha, nathi sigcina sesihamba sesigosozela kweminye imikhakha singakwazi ukuyimela ngoMaskandi ngoba kwathina asihlangene, kuhlukene baculi, kuhlukene balandeli, ngisho abasakazi bakhona kunjalo nje. Uyabo manje ilento ke sididayo kunamhlanje sigcina sesenza amaphutha nje. Ngiyabonga kakhulu.